Sanibonani guys, igama ngiNqobile niphathela amazwibela eIthonga ngomhla ka-26 September. Guys, uyaqhubeka-ke uNjinji uphoqa phela uMakhumalo ukuthi athathe iy'mpahla zakhe aphume phele lapha emzini wakoMagwaza. Yeyi, uMakhumalo umane wamtshela kahle wathi angiyindawo khona la ngiyakhona, asemzini wami la. Wena kahle kahle wawukuphi ngakha lo muzi nomuzi? Ngoba phela umyeni wami yimi naye esakhe lo muzi. Angiyindawo-ke. Wathi yeyi ngithi ngizothatha amasaka akho ngiwalahle emnyango manje uma kuthi awuphumi la. Wathi ngithe angiyindawo. Hayibo. Guys, ubonile-ke uNjinji ukuthi okay, lo nkosikazi uyagoloza. Wahlaba ucingo kusho ukuthi wabiza phela omalume bakhe uMakhumalo ukuthi mhlampe mekuza bona bezomlanda u-girl uzo-understand. Hey guys, kanti-ke umane wayidonsela amanzi ngomsele ngokwenze njalo. Bathe nje bebefika omalume wathi, hawu, kodwa bakithi, bombulazi, nibekwa yini la ekhaya? Bathi, ayi wabe bangena emlonyweni uNjinji. Wathi, bazokulanda. Bazokulanda. Wathi, ini? Wathi, ngiyakuxosha wena le ekhaya. Kumele bakuthathe manje bakuphindisele ekhaya kini ngoba wenza amanyala la koMagwaza. Bathi, lalela la, wembongeni. Yo guys, yabo mase simbiza ngombongeni kumane ukuthi akayisakaze phansi ngoba phela akalazi lelo gama liqhamuka emlonyeni wakhe uMakhumalo. La bantu bebehloniphana, omunye bebeza omunye ngentungo elihle, omunye ebiza omunye ngesithakazelo sakoMagwaza behloniphana. Kodwa-ke manje hhayi, omunye ubiza omunye ngothandeka, omunye ubiza omunye ngombongeni. Hayibo guys, hayi ngishubile. Usho kahle kuMakhumalo wathi, lalela la, mina ngifike la ekhaya ngavusa le nkampani. Ubukuphi wena? Yini oyenzile? Ngoba ngisho ne-1,000,000 lokuqala elangena kule nkampani yakoMagwaza lalethoba yimina. Awuyindoda yalutho wena? Uyethe wena. Wenzelwa umfazi izinto bese emva kwalapho uyamxosha. Angiyindawo. Angithi ngithini kwena mbongeni? Yo guys. Wathukuthela-ke umbongeni ezwe uMakhumalo ekhuluma amazwi abuhlungu kanje. Esho kahle ukuthi nje loya muzi ubumncane manje usuyimbadlambadla kungenxa yakhe uMakhumalo. Asho ukuthi uyena ube nesibindi. Ngisho naye umyeni wakhe umuzi bekade engakacabangi nanokucabanga ukuthi kungangena ama-1,000,000 kule nkampani le ayishiya. Kodwa ngenxa yakhe uMakhumalo-ke angenile. Guys, ucikekile kakhulu-ke. uMakhumalo-ke waqhubeka washo ukuthi-ke ngihamba ngikamereni lami manje. Bengicela uma ngiphuma ekamereni nonke nina la, bomalume bami, nibe ningasekho la ekhaya. Ngiyabonga kakhulu. Waqede lapho wabhekisa ikhanda ngakuyena-ke uNjinji wathi ungijoyela kabi wena. Awuqede wahamba. Guys, kuthe akayisakaze phansi-ke umbongeni meze uMakhumalo emhlambalaza phambi komalume abahloniphekile bale kombulazi. Guys, uhambile kwaya kunkosikazi wakhe-ke uNokwanda wayomtshela ukuthi eyi, wazongidelela umfazi. Yazi leya mfazi akangiboni, hhayi akangiboni. Umzwile ubehlaza kanjani? Umzwile kahle ukuthi ubehlaza kanjani? Into ayenzile iyanyanyisa kabi ukuthi ahambe ayohlambalaza isibongo sako Njinji, alande untanzi azongcolisa isibongo sethu. Kodwa manje akasafuna ukuhamba mekuthi mina ngiyamxosha. Ngizomxosha lo nkosikazi uzohamba. Mekumele ngimhudule ngizomhudula iqobo lami ngiyomkhipha lapha emnyango. Uzohamba la ekhaya. Guys, uNokwanda-ke thenga iphathi girl. Uthi ngizofa la kufa khona umyeni wami. uMakhumalo-ke uke wathi shwi washaya umoya. Ezama phela ukuthi athi distress. Uthe mebuya nangu uNokwanda uqoba amaveji. Ababingelananga-ke guys. Ilona lo mane nje washaya omunye ngomhlane. Uthe sethi uyahamba uMakhumalo ekamereni lakhe wezwa ngonca onzima. Eyi, wajika uNtombomi. Wathi bengicela bandla ukukhulume mekukhona ukudla ngaphakathi. Ungafeli ngaphakathi. Wathi uthi angikhulume? Wathi yebo. Wathi yazi unesibindi wena. Ukwazi ukuthi uqamba amanga kangaka ube iphiciphici. Ujike futhi uzohlambalaza umyeni wami. Esekuhloniphe kangaka, ekuthande kangaka. Othi uyakhuluma uMakhumalo athi ima ngikhulume. Angithi uthi angikhulume, ngiyeke ngiqede. Wathi wena, umyeni wami ubekuthanda ukudlula mina.
ekuhlonipha ukudlula mina. Wona danko nawo lo ngayo. Letha untanzi, mfaka lekhaya. Yazi phela, inyoka kuphela ekwazi ukulala nenye inyoka. Mina nje angifuni ngifake kule ndaba. Athi musa ukukhuluma ngami kakhulu uze unyuse izwi. Wathi ngiliyekelani ukunyusa izwi? Usafuna ukuthi kuhloniphe sivikele isithunzi sakho? Mina ngeke ngisakwazi ukuthi ngivikele isithunzi sakho. Iy'ngane zakho kumele zilazi lonke iqiniso ukuze nazo zikushiye zikulahle ngale senzo senzile. Nazo zizokujikela iy'ngane zakho. Guys, sazi ukuthi kuyiqiniso kangakanani-ke lokho. Because mina engimaziyo uSanele or uBanele, ngineshawa ukuthi bayovala kufa khona unina wabo ngoba ubathwalile loya mama. Futhi yazi icala likaMakhumalo guys ngisalibheka ngakaliboni kahle. Because ngampela uMakhumalo uyiphathile kahle lapha koNjinji. Shuthi bona bebetshela ukuthi uMakhumalo uzohlala nje eyedwa nje. Umyeni wakhe esedlule emncane. Akhula azibe isalukazi abugogo ugobile engavaze nje aphinde athande omunye umuntu. Shuthi bebetshela lokho vele bona. Because umhloniphile umyeni wakhe, yazi umhloniphe more than 10 years. But still bona banenkinga yokuthi uMakhumalo ugcine ehambile waya kuNtanzi. Hhayi ukuthi ukwenze lokho ngoba nakho kusaphila yena umuzi. Umuzi bekade adlula. But uNjinji ngendlela enza ngayo sengathi bekumele vele amthathe uMakhumalo amenze unkosikazi wakhe wesibili-ke kunokuthi amane nje amgqume laphaya athi uzohlala nje abe i-furniture adecorate loya muzi wakoMagwaza. Guys, but anyway, mhlampe-ke usiko labo nabo-ke angeke ngize ngibakhulumele kakhulu but ngampela ku-unfair for uMakhumalo. Hhayi-ke guys, akupheli-ke lapho. Kuthe bandla nkosi yami uMakhumalo esathi usemnyango washela bandla washinga uyacova emzini wakhe. Hayibo, uthuke sebona ivolovolo limkhomba esiphongweni. Hayibo guys, uNjinji khomba uMakhumalo ngesibhamu. Wathi yabona-ke manje suyinyathele emsileni okokugcina. Ngithe phuma le emzini wami, phuma la. Awufuni ukuhamba. Hhayi-ke uzohamba ngey'nyawo zakho noma uzohamba uyisidumbu, kodwa kusala wena uzohamba. Ayi, uMakhumalo waqala-ke manje wathi eyi, ngiyazi kona kunamazwi amabi engike ngawakhuluma bandla, amanye amazwi ashelelile ezama ukuyincengela. Wathi ngithe namhlanje uyahamba wena. Guys, uzothini uBanele mezwe ukuthi uNjinji udubula unina? Akasaboni uNjinji ukuthi kahle kahle uyobe naye vele nje uyayidonsela inkinga yodwa ngoba akazubuza ukuthi wenzeni. Noma kuthiwa bayazama ukuchaza, asikho isizathu esi-enough ukuthi uNjinji angadubula uMakhumalo. Asikho. Ngisho noma kuthiwa wenzani wachitha kanjani, kodwa nje kusalayo ukuthi ambulale. Nokuthi amgxoshe engamtshelanga uBanele ukuthi like uma wakho ngiyamgxosha la. Guys, kusazoshuba koMagwaza. Yilokho kuphela engikwaziyo. KaMagwaza nje kusazoshikisha ufuthu. Impela inhlamvu isazondiza emoyeni laphaya koMagwaza. Because yabona manje uBanele is in the dark. He knows nothing about what is happening laphaya kubo. And mekwathola ukuthi uma wakhe bekade-treat-iswa okwenja kwafika ngisho nomalume bakoKhumalo kuthiwa bamxosha ahambe laphaya koMagwaza engazi yena. Yeyi, ngiyamsabela uNjinji guys. Ngiyamsabela uNjinji nonkosikazi wakhe ngoba ibona engathi impela bazogcina beswela indawo yokuhlala. Guys, aphela lapho-ke amazwi namhlanje. Ngingakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time.